Ngesonto eledlule umhlangano wokuqala womkhandlu wasemngeni awuzange uhlale emuva kokuthi imanager yelomasipala esamisiwe yafuna ukuthi kube iyona ehlalisa lo mhlangano. Kukhona ke osaqashwe njengemanager ebambile kulomkhandlu wasemngeni. iDA ekuyiyona ke eyanqoba ukhetho kulomkhandlu yahoxa kulomhlangano kanye neEFF. Inkantolo namhlanje inqume ukuthi imanager yelomasipala esamisiwe akufanele isondele ezindabeni zalomkhandlu. iDA esifundazweni iphawule kanje. The entire application was approved, and it was approved with costs. So the cost order has gone against both the acting municipal manager and the suspended municipal manager. And the ruling quite simply now means that the acting municipal manager, Buthelezi, now has to put out a notice of the inauguration meeting. Imkhandlu ibekelwe ukuthi kuze kube uLwesibili ukuze ihlanganise imihlangano yayo yokuqala ekubandakanya naleyo ke esifundazweni engamashumi amabili nomuvo engabanga khona ke iqembu elaphumelela kuyona. Umhlangano wokuqala womkhandlu wasemngeni ekulindeleke ukuthi kukhethwe kuwo ubuholi obusha bakulo masipala kulindeleke ukuthi usingathwe ngomsombuluko. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba zeSABC, disenkantolo ephakeme eMgungundlovu.